Igama lami ngo-Amatulo, sizokwenza ama-multi-step inequalities 2. Lana kuthiwa xazulula u-x. Sino 5x plus 7 mkhulu kuno 3x plus 1 osemabhrakethini osenkambini. Manje masizame ukuxazulula u-x, sikhiphe u-x simqhelise u-x, kodwa ngaphambi kwako masiqhelise esandleni sokudla futhi 5x plus 7 hlanganisa no7 omkhulu. Sizoqala ngapha sisombulule, sizothi u3 phindaphinde ngo1 zokunikeza u3x hlanganise no3, bese ke siqhubeke njalo lana. Mase siqhubeke njalo lana esandleni sokudla sesiyaqhubeka futhi sithi si-divide ngo-negative 3x inhlanga zombili. Si-divide ngo-negative 3x ngapha nangapha. Ngapha sizosala no2x plus 7 nophawu lwethu olukhulu. Ngapha lokhu kuzosusana kokubili, bese sisala no3 ngale. Sizosala no3 ngoba lokhu kokubili kususene, sisala no3. Manje-ke ukuqhubeka njalo sesifuna manje ukususa lo7. Indlela yokuxazulula lo7 ukuthi si-divide ngapha nangapha ngo-negative 7. Si-divide ngo-negative 7 ngapha nangapha. Sowenza kanjena. Ngapha kuzosala u2x ngoba negative 7 uzosusana naloya. Ngapha u3 divide by negative 7 yena uzosinikeza negative 1. Bese-ke masiqhubeka kanjalo, ungakhohlwa uphawu lwethu sulufakile leli elithi kukhulu. Masibone-ke lana masesiqhubeka lo 2x sifuna ukusala no-x, so divide ngo2 ngapha nangapha. Ngapha u2 uzosusa u2 kusale u-x nophawu lwethu, bese impendulo yangapha esandleni sokudla u-negative 2. Manje-ke masibone ukuthi lokhu nempendulo esiyitholile iyona. Sizodweba umugqa wenombolo uzosibonisa ukuthi sithole impendulo okuyiyona. Sizothi negative 3, negative 2, negative 1, 0 lana, u1, u2, u3. U-x kuthiwa u-x mkhulu kuno negative 2. U-x mkhulu kuno negative 2, ngakho-ke makamkhulu kuno negative 2 sizofaka indilinga la ku negative 2 evulekile ngoba kuthiwa mkhulu kuno, asimfaki u-negative 2, yiko sifaka indilinga evulekile ngoba negative 2 kuthiwe mkhulu. Manje-ke asidwebele wonke amanani angaphansi kuka negative 2, sidwebela wona kanjena. Siwadwebele kanjena amanani wonke. Manje ukubona lana ukuthi lokhu kuyiqiniso, masithathe noma yiliphi inani. Masithathe u0 simfake ku-x la kuno-x khona, sithi 5 sifake u0 hlanganise no7 mkhulu kuno3 no0 plus 1, 0 hlanganise no1. Ngapha sizothola u7 ngale. Ngapha sithole impendulo yethu engu3. Lokhu-ke kuyiqiniso 7 mkhulu kuno3 ngempela. Manje-ke masithatha elinye inani elingeke lisebenze, sithatha u5 sithathe u-negative 3 lo esingamfakanga, sibone simfake kanjena. Simfake la kuno-x khona u-negative 3, simfake kanjena lana. U15 mawuphindaphinda ngo-negative 3 uzokunikeza, uhlukanise futhi ngo7 uzokunikeza u-negative 8 nophawu lwethu. Bese ngapha
impendulo yakhona kuzoba ngu-negative 6. Manje-ke lana uyabona ukuthi akusiyona impendulo ngoba u-negative 8 akasimkhulu kuno-negative 6, mncane kuno-negative 6, mncane kakhulu. Ngakho-ke yingakho singamfakanga u-negative 3 laphayana emgqeni wey'nombolo. Lokhu kuchaza ukuthi akafuneki, akasiwuye. Kodwa ezinye amanye amanani iyona-ke impendulo yethu lena. Ungakhohlwa ukuvakashela uClick Maths, uthole ezinye iy'bonelo, uqhubeke njalo nokufunda nathi.